Okay, hello everyone, this is Londi from Real Talk with Londi SA. As I said before guys, ngishilo ngathi ngizoniphethela abantu besifazane abaningi abasemikhakheni eminingi abasebenza ngawo nasebephumelele futhi empilweni nabengekaphumeleli abasazama guys. So today I have a powerful woman, an inspiration woman who is building our future leaders of tomorrow. Over to you Sis Lungile. Bengicela ukuthi explainele everything ama-challenges uhlangana nawo nokuthi uqale kanjani ukwenza ibhizinisi lakho nokuthi abantu ukusebenza nabantu ngabe kunzima kangakanani nokusebenza ngabantwana siyazi ukuthi ama-challenges okusebenza ngabantwana kunzima kangakanani. Ngicela ukuthi usitshele si-Real Talk with Londi. Okay, first and foremost, and industry is yeah, it's a lot, but we're trying. If uthanda abantwana, I think that's the first base. It's about uthanda abantwana, it's about uthando ne, because siyasonke ukuthi ama-challenges obhekana umntwana wakho uyi-A1 esendlini kunzima ubhekana naye, uyasho ukuvala iy'kole nje inyanga yonke ukuthi konje zovula nini zovula nini iy'kole. So nina nibhekana kanjani because abantwana ekugcineni baphuma kuma-background ahlukahlukene, nibhekana kanjani nama-challenges? Khona umntwana ongathi usituti kakhulu kunomunye, khona umntwana oquiet, nibhekana kanjani nama-challenges anjalo? I think if ukwazi ukuhamba training, okokuqala. Okay, kwamele uhambe training ne. Okay, training on how to deal with abantwana. Okay, because like you say, abantwana baphuma kuma background ahlukene. Yes, that's one. Yes. Two, umuntu nomuntu nje awumuntu nje in general akafani nomunye umuntu. So you have to understand the same behavior nasemntwaneni. Abantwana nabo abafani, bakhula ngabafani, ukufunda kwakho ngafani and everything. So if you can be training or told okay, this is how you deal with the brain of a child, this is how you deal with sometimes so this how to, then yenza ukuthi at least ube ne-foundation yokuthi ukwazi ukuthi ubhekane nezinto ezifana nalezi. And then in terms of ama-challenges again, I think most and foremost i-challenge iba kuma-parents. Challenge. Because umntwana you can handle. Easy uku-handle umntwana. Uyazi ukuthi uma nokuthi ufuna ukumshipha ukuthi afane nabanye abantwana abe so kanti umzali nakazothanda ukuthi why umntana umntwana osesikolweni, it's the parent, it's the teacher, bese kuba umntwana. Kumele lama-doctor connect yenze le-try ukuthi izinto zohamba kahle. And then angeke ngize ngisho ukuthi ngiyasijabula kakhulu in terms of ama-parents ukuthi ama-parents and all of that. Those are not umzali big uyazi ukuthi challenges. Responsibility yakhe leyo ukuthi I think most of umntwana uyazi ukuthi umntwana uza nama-expenses, uza nama-cost, yabo. Izinto nje sihlangabezana nazo sometimes uthola ukuthi imali leyo is not enough. Because the things that you want to do ubona ukuthi lezi zifuna imali eningi, uzobona ngazo ukuthi yazi ama-cash asedorobheni mhlawumbe angcono wona because ba-charge imali eningi. So manje thina la u-charge imali encane ukuthi ucabangela abazali kanti and uba nama-challenges we-staff, because those are other things that become a stress nabo ukuthi yazi if imali this month thina we get the-funding from i-department but i-department if ingayifakanga imali ngalowo nyaka because imali yabo kumele isplithwe ithengele abantwana grocery iphinde ibhadale i-staff. Uma ungasanayo leyo kubhadala i-staff kunzima ukuthi uthi no ama-challenges angakanani kodwa zonke uyithanda into ethandayo. So ufuna kwazi mina Sisongile ukuthi wena waqala kanjani, how many years uyiphusha le business yakho? It's a story. It's a long story. It's a long story. I-crash yaqala ugogo. Okay. Actually the story i-crash yaqala umamkhulu. Okay. Wow. Mamkhulu waya ku-pension, wathatha i-early pension emsebenzini wakhe. Wathi mina mama ngisafuna ukusebenza hopefully crash. 1 year wathi it's not for me. Ngeke ngize ngikhona ngibone abantwana angondila nomzali nje ayazi nje asebenza ngabantu akukho lula ukusebenza ngabantu basingekakhona. Wasekathi ugogo no, because of mina vele ayikho into engenza mhleli and I need the money. Ithi ngithathe. Wayithatha ke ugogo. I think naye wavele wathi because of yena ukhule vele
like nasemendweni wakhe bekunabantwana abaningi. Oh, so abantwana bayathanda. Okay. So waseka yethatha ke wayenza wayakhula nayo wangena isikolo watraina wafuna ukwazi ukuthi kwenzakala ini nani. But because of we take it over kuma mkhulu naye self age. Okay. Say sekakhulile. Yes. So azange zabe nesikhathi enough. And wasekathi because of sengiyibonile lento ukuthi iyasebenza and what. Okay, ithi nginiyenza umzukulu wami because of ngiyabona ukuthi naye yo ilagesi yakagabete mostly. I'm telling you. But ngiyabona ukuthi nabe yabathanda abantwana lo ngiyambona ukuthi akafuni ukungena kodwa abantwana bona ezilongo abantwana bathanda ngoba lasesontweni bengiphethisa Sunday school. Oh wow, hayi into zakho sisilungile. So ngathi mina ezini gogo mina ngisafuna ukusebenza ukuthi at that time futhi bongacabanga ukuthi into yebusiness could be something and ukubona kungcono udependela umuntu istress siba ngcono nyaka dan ukuthi everything ibheke wena ikolo yabantu wena everything nami ngisemncane phela this was 2008. Wow ngisemncane ngahamba ngasebenza Ackermans. Mana khona as a stock taker. Ngasebenza awubona lapho ukuthi kanti kusebenza kunje eshophini ubona ukuthi uzohola imali ayingahola 600 that time enough nalemali uthi uyabuya endlini nakhona ama challenges wakhona transport manuvuka ngapho 4 ekseni ushayisa ngobani isikhathi ubuya ngobani isikhathi awunamntwana at that time but uyabona nje ukuthi mangasakuede ngumntwana la kusho ukuthi inkinga zami zizoba ningi kakhulu yabo. And then kena one day nje I just woke up and just decided okay let me just give this thing go a try. Okay. I said it's okay shako ngizoyekela lapha ngayekela crash. The first year was up and down nami ngingazazi ukuthi ngenzani kodwa yazi hamba training. Yeah, then I went for training for 2 years. Okay. Trained for it. Okay. And then when I came back, at least now seeing the lights. Okay. This is what I'm supposed to do. And at that time sasi-2. Okay. Kuyimi nomunye intombazana asebenza as a teacher. Okay. Yeah. And then mina ngathi ngicela ukuba uthisha before anything else. And I just was a teacher. Okay. And then I was a teacher for 5 years. Before I decided to okay, now I'll take my role as the principal. But I had to do a teacher for 5 years. Yes, because you need to understand what the next person will be going through, and you need to know what is supposed to happen in your business. Yes, because some abanye abantu bathi ayi inheritance abantwana inheritile abayiphathi kahle into yabo la ungathini ungathi komunye umntwana wakho or wefamily naye a take over or mawukhathala wena liyavala business. No, I would love because it's a history manje. No. I think manje I would love for my daughter ukuthi abe yiphathi. Yeah. As much as ngiyafuna ukuthi ayenze into ayifunayo kodwa but I don't want ukuthi I lose this thing because of I've seen how it works now. It's no longer a crash. Manje it's something important because of Maune crash you know you are building a foundation. Exactly. So lo mntana lo khona manje urelaye kuwe ukuthi abe something at the end of the day. Ngiyathanda mawuthi we are building a foundation. We are building a foundation. And manje seyithathwa serious ngendlela crash. It's no longer just a crash nje. Abantwana bethu abakhulayo manje they are not good because of azange sizi nature leya ndawo leya. So mangithi akatake over uzoyithatha from the level esibeke kuyo ayibeke at a different level because bona badile izinto manje different yabo. Mina nami where I took it from level naye ngiyakha indlela ukuthi no umama bekayibekela mina ngifuna ukuthi ibe so. Thank you. Yabo. And the potential growth manje is big. Yeah. So angathatha crash nje ayenze yo yabona nathi nje sibhizi la officially sitshela ukuthi like
asisaziboni nathi manje la Ne, sesizibona at a different level lapho now. crash yakho top notch. Leso sikhathi abantu bathi Yeah. ayikho i-crash Yo, yasiwa i-top location notch. but kodwa sisithi Yeah, angisho vele uma kuyibhizinisi vele njengoba oshilo ukuthi sifuna something big man. want to Everything create- we are dream ukuthi yazi mangase kube so. Yeah. Kube so. Yeah, ne. that's where we are. Ne, That's where ne. we are. It's also key to usebenza nabantu who will support the same vision that you have. Yabona if uzosebenza nabantu i-vision yabo ingekho la wena La ukhona, ukhona, then you're not going to go uyabuyisela anywhere. emuva umuntu Okay. onjalo. Yeah. Angeke. Ne. So even if angekho kule Abayi nabo bakubonisa into bongayiboni na ukuthi no man endisayidinga yazi Exactly. abayishoyo. Okay. Exactly. Yabo. Okay. Kuningi bebathi na kumele sibe ne-branch. Yeah. Guys, It's true. okay. Sizayilungisa. Yabo. You're right. Sihamba nabantu manje aba. Ne. Yeah. So anytime you want to grow or to, you need to have people who will be As in your long corner. unothando lolo nto yenza. Ungathini sisilungile kumuntu esifazane odependele komunye umuntu. Angeke ngize ngithi kumuntu wesilisa ne. Yeah. Ngingasho ngithi odependele komunye umuntu. It's either dependele kubazali bakho or dependele kumuntu wesilisa. Okay, imnandi imali yabantu besilisa basiphe ne. But ukuzimela ukuba independent ungathini kumuntu esifazane ongekho independent. Okay, khona umuntu esifazane ozamayo but akuvumi because impilo ayibi ngendlela osukuplane ngayo. But ungathini kumuntu orelaxile nje ukuthi yena uvele eyakhe impilo vele isorted, so akadingi ukusiza umunye umuntu. Akadingi ukuthi avuke azenzela abhekane nama challenges anjalo. Yeah. Ocela ngizovele ngithi nje akazi ukuthi umisa out on what. Yeah. Yabo, in terms of having your own freedom. Your own financial freedom, which is even better. They don't know what they are missing out on in a refreshing. Yeah. So Peace. Yabona ke uyabona ngomlaka about peace. Because I once was independent also on somebody else. Dependent actually. Dependent on somebody else. And I think into yokuthi njalo kumele uhlale singicela. Ngicela inzima kakhulu ngicela. Umbona nomuntu sengashintshile ebusweni ukuthi yabona lo mcela wakho lo uyangicasula. Uyacasula But because nawe awuzami awuna any other way option. Yes. Mele tolerate lo muntu njengoba noma sekwate kanjani kwamele tolerate vele. Mara trust me, the minute you get your own financial freedom, angeke uzucele noma ngashintsha ubusweni umbhede. Actually angeke uzucele lokucela sisilungile. Uzobe yazi ukuthi uyayidinga lento manje azi ukuthi unayo imali yakho ne. Phela. Yeah, ne. Then I think ekhaya because ugogo wakhula under i-oppression. Eshiyazi abobaba kudala akafuni wenze lokhu kunikeza lokhu nana. So ugogo wathi mayasikhulisa wathi angifuni umntana Dependent odeni. Yes. And angifuni umuntu ozofaka ku-relationship because of situation yakhe. No, yena ku-relationship or emshadweni ngoba uyathanda. Yes. Uyathanda le. Umuntu uzohlukumezwa umunye umuntu because of your fault over you. Which is something I always explain to my daughter.